Siyawamukela ku-TV yakhe hamba phambili iGuluva TV. Cela ukuthi wenze lokhu, subscribe, share, comment, like, asihlangane khona. Kanti manje kubingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehla akhe abanye baqamela imali ethi bazingena kwethu. Owaziwa ngomculo kaMaskandi uMbeje ukhomplena ngentatheli ekhulume iphutha ngaye emva kokusabalala kwevideo yakhe exeka MK ekhuluma ukuthi MK noma ningayithanda noma ke ningabonakala ukuthi iqembu elizoniphatha kahle kodwa ke nalo malikela ngena okhethweni noma langena lapha thizwe liyonixhaphaza njengalayo nixhaphazayo akayisebenzena indaba yepolitiki. Emva kwalokho uthi wathola ukugxekwa okukhulu kangangokuthi waze waxolisa nakumalungu MK wakwazi ukuthi abuye abuyisane nawo kukhulunywe kahle kodwa ke ube sekhala ngentatheli ukuthi why ifuna salela emuva emva kokuba udaba sebelungisile emva kwesikhathi eside nakangaka bangathini nje abazali bakhe uma bengabona into efana nalena emaphephandabeni njengoba ke abantu abadala besadla ngolidala besabheka emaphephandabeni bengaphatheka kanjani uma bengezwa kuthiwa kubonakala ingane yabo emva kokusabalala kweyindaba efana nalezi. Ube seqinisekisa ukuthi naye umuntu kuyazwela yonke into esuke yenziwa iyamcindezela kwesinye isikhathi njengoba ke igama lakhe alisebenzela kanzima akufanele ngabe licileleka phansi ngalendlela uyayiqikelela into iyona ezomonela igama lakhe njengoba ke eqinisekisile ukuthi ivideo ke usewayisusa even nakwi-account yakhe. uMbeje uqhube wathi, cha wengane zakwethu nakho okukhulu kwehla ngiyabona into ebhalekayo ngaphansi kwephepha isolo zokuthiwa ngiqhathe ne-MK ngisho engalazi engakwazi ukuthi khona kuyikuphi. Ngenza ivideo nge-MK ngakukhuluma bakhombisa abangaphansi kwayo nabathandayo ukuthi abakuthandi. Ngenza ivideo futhi ngakuxolisa futhi emva kwalapho ngijiye ngaba nabanye abayithandayo saba sonke futhi sakhombisa ukuthi kwendlule lokho. Mawuthi kufike kabi yobe ingakho ngiyidelethile ngikhombisa ukuhlonipha nami nanokuyihlonipha. Mawuthi kufike kabi nje hayi angikho sohlangothini ngizovota kodwa uthi ngizovotela ngiyovotela into ezongisiza yabo. Hayi ukuthi ngixeke iMK sazi ukuthi kuyowina nangazi bengisho nje ivideo esifikile kini yobe ma MK yamahla iyangixala lento ukuthi sive lapha ngoba ngayixolisa ngoba lento isolezwe ngiyalihlonipha yabo. Makwenzeka lento kubhlungu ngoba nami ngumuntu ezinzinto ziyazwela ukuthi umuntu uyangaza kusho ukuthi kufanele ungenza isilimo ngoba ngifuna ukuhlambalaza isithunzi sesolezwe nesolezwe ngoba lento ibhale umuntu ubalo umuntu Mazi noma uCharles ubani Charles khuzwayo ngimazi lo muntu futhi le nto irong ukuthi ubhebhethise indaba engamanga yabo. Mina leli igama lakhe wayimi futhi ngisazoqhubeka ngiye phambili mawukuthi ufuna ukulala udlile mhlawumbe ngegama lami ku wrong lokho. Ngabe sikhulumile mhlawumbe ukuthi singenza yiphi iplan ukuthi ulala udlile ungakhuluma amanga yabo ngoba mhlawumbe ngithemba ukuthi umdala nakimi wena sondela duze kwami ukuthi khona ufuna sikwenze noma ufuna isolezwe mhlawumbe liye phezulu nalokho elikhona ngakwenza nami lokho ukuthi hayi ngamanga isolezwe ngalihlonipha namanye amaphepha ngeqhaza libambe nasemphakathi kodwa mina uma uzoqamba amanga lento angiyifuni wrong yabo. Angifuni ukugcina sengikhipha inhlamba noma yini ngifuna ukutshela ngendlela oyoqamba amanga kanti kufanele ngize ngithini engani nakhombisa ungayithanda yankulumo ngazehlisa ngaxolisa lokho sandlula futhi into endala lokho ngo-February January ba ngandlula angazi ukuthi ungenaphi ungagcina ngoba angifuni ukuze ngifake inhlamba kulamaphepheni yabo. Nathi sizelo nabantu lenkulumo uma ifika kubantu abangengamela abasemakhaya thiwa mfana sibona into kanje leyo nto ithini kimi thiwa ngidicilela iMK kanjani ngani leyo nto sayikhuluma futhi ngaze ngaba nabo bonke beMK sasikhona leyo nto sindlulile futhi yabo. Manje nina ngizoxova abantu ngiqamba amanga angizwani nomuntu oqamba amanga abantu bayashawa bayabhonywa njengawe wena udinga induku ngoba uyangicasula uzoqamba amanga la.